Sithathe leli thuba sikubingelele sombolo kwi-channel kaMaku Pastor Oningi channel Newflick. Okubalulekile nokufanele sicela kwena ukuthi ungabe member ye-channel, unganikela kwi-channel. Kanti-ke sicela ukuthi inamba isithe kuphela uma ungumlandeli, nakhona kusuka 9 ekuseni kuya 5 ntambama kuphela. Ungawusebenzisa uWhatsApp, ungawasebenzisa ama-SMS. Sibheka la uNkosinathi Gumede, Nkosinathi Gumede, thanks mfundisi. Mina-ke bengiliphupha-ke igazi lingekho strong liphuma-ke emakhaleni ami. Naku-ke singakusho la, uphupha wopha igazi ngamakhala. Kungenzeka sike waliphupha, maybe wanganothisa, because it's very imperative sometimes, guys, ukuthi uma uphuphile bheka ukuthi yini ezokwenzeka kulowo malanga lawo. That's how you get to learn ukuthi iphupho lisho ukuthini, because ngiphupha into ethile bese ngibuka ukuthi yini ezolandela kulawo malanga lawo. So le nto ezokwenzeka lapho siyakuthi, oh, maybe uyayilinka nalokho. But ake size kanje, number one, uma uphupha la igazi kuwuphawu lokuma lopha ngamakhala, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka umuntu osuke ethethiswa yidalwa zakho. Kungenzeka kukhona mhlawumbe ungakwenzi kahle, leli dalwa seyicala ukuthetha, uyabona. Two, kuyenzeka futhi uma uphupha la igazi kube uphawu lobuma lopha ngamakhala, lungabuye lichaza la ukuthi kungenzeka wena umuntu ophakathi kombango weyidalwa okumele usukumele ulungise, yabo. So ukuthi uma ubangwa yidalwa noma kunombango okhona phakathi kwakho ney'dalwa zakho, lingabuye livele lento le ikhomba ukuthi sukuma ulungise lento ewumbango mhlawumbe phakathi kwakho ney'dalwa. Three, kuyenzeka futhi ngesikhathi uphupha la igazi kube uphawu olubuma lopha ngamakhala, lingabe likhombe la ukuchitheka noma komunye ngathi ukuphuphuma kwesisu, noma ke ukuhushulwa kwesisu kokhulelwe. Kusho ukuthi lingavela ngoba kunomuntu osuke ezophuphunyelwa isisu, ungaba uwe noma omunye umuntu osuke ezophuphunyelwa isisu noma ezochithelwa isisu noma ezosihushula-ke isisu, noma wena usihushula isisu noma we wasihushula isisu, uyabona, lingavela. Four, uma uphupha futhi igazi uphawu olubi uma lopha ngamakhala, lungabuye lukhombe nje isikhathi esinzima seyilingo noma ivivinyo ezinkulu. Kwabanye kuyabe kuyaye kube-ke ukulahlekelwa utho olubalulekile. Siyabonga kakhulu, stay blessed. Sikhuleka kuyo Jesu.